As a child you are born, but as a son you are prepared for manhood. As a son kusho ukuthi manje uyalungiswa, uyafundiswa ikhaya, isikole. Uma ngiyindodana kwaMahlaba kusho ukuthi uMahlaba is my father, mentor, coach, teacher, instructor, trainer. That is why kubalulekile ukuthi as a son I must obey before I love. Kubazali bami into ehamba phambili ukulalela. Ngifuna sibambe loo nto ukuze i-training ngoba ngise-camping uma ngisekhaya.